Emakhosini bogogo nabomkhulu, namhlanje ngithanda ukukhuluma ngephutha engiye ngibone abantu bayaliyenza. I remember kunomuntu engimaziyo guys, onesithunywa who thinks isithunywa it's holier than thou than thou guys. Isithunywa yini? Isithunywa kusaseyidlozi. Isithunywa, isithunywa sisaseyidlozi lakho, kuhluke nje kwezinye indawo, kodwa kusaseyidlozi. Nginogogo oza ngesithunywa, ngingoba lo muntu wayekhuleka, lo muntu wayesebenza ngamanzi, lo muntu wayesebenza ngokuzila, wayefaka iphika, yabo. Bese kube nogogo othi mina ngisangoma, mina ngisebenza ngeimpande, mina ngisebenza ngamathambo, mina ngiyagida. Labo bantu boyi-two basasamadlozi, kodwa mabeza kuwena bazokumbatha, basebenza ngendlela engafani, sekuhluke ukusebenza kwabo. Labantu babephila la emhlabeni, bazala omama benu or bazala ogogo benu, ogogo benu bazala omama benu, obama benu bazala nini, yabona. Akusiyingelosi nje eqhamuka from nowhere. So if people abanesithunywa, they think ukuthi bona abanadlozi, bona banomoya. Nakhona kusumoya wesonto, umoya bowusebenza ngekwenkonzo, kodwa awubelongi enkonzweni, awunikezwanga abantu benkonzo, unikezwe idalwa zakini, unikezwe abantu abadala bakini. Nabo usaphahla ukhulume nabo, ngoba nesithunywa masifika vele usaphupha ugogo wakho afike kuwena, afake iduku nesiphika. Awuphuphi uJesu, awuphuphi ingelosi ebuya out of nowhere. Yebo, izithunywa ahlukene ke, sekuzohlukana izigaba zezithunywa, yabo. Kunabantu abanikezwe izithunywa, izithunywa zikamenzi, sekuyahluka lokho. Khona abantu, yabona, sekuhluka igaba. But if unikezwe izithunywa lezi zedlozi, kusaseyidlozi. If mawubona ugogo wakho afika athi, "Khuleka mntanami, mina bengikhuleka," isithunywa sakho leso, idlozi lakho lelo. Sekuhluka ukuyenza. So I see this thing and ngiyayibuka, ngibona ukuthi okay, abantu abanesithunywa kuphela, they think ukuthi bona they are holier than thou. Bona, hey, asizenzi lezi zinto, asizithinti lezi zinto, asiz kodwa usaxhumana nalogogo wakho, usancenga logogo wakho moya emamzini, usabiza logogo wakho ukuthi ayehle, akumbathe, akukhombe indlela. Simple, ayikho into econfusayo, ayikho into e-complicated, ilula nje. Idlozi leli emakhosini leselikhanya qamaku ndawo.